Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Liba shonele abasolwa abathathu abesebekhathazile ngokuduna imonto zohlobo lwakwa VW endaweni yaseGoli. Sanibona nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi ilandelo khona le video. Mangokuqala usijonele likhasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Liba shonele abasolwa abathathu abebekade befuna amaphoyisa amacala okuduna imonto endaweni yaseGoli Badutshulwe bashona. Okhulumela amaphoyisa uColonel Philani Mwelasi uthe labasolwa abamantaniswa namacala u18 okudunwa kwezimonto endaweni yaseGoli. Uthe uphiko lamaphoyisa azimele kanye namahawks kanye namaphoyisa basebenze uzikhandla ku highway patrol ke befuna zona lezi gilamkhubo bekuthiwa ke besidune uhlobo lemonto yaka VW. Kuthiwa ke imonto zaka VW bese beqedile khona endaweni yaseGoli. Labasolwa ke njengenjwayelo badune enye izimonto yohlobo lakwa VW. Amaphoyisa abese bawukhayithendene balandela bathe mabebona amaphoyisa ebaxina babe sebevulela ngenhlamvu kwabe sekuba khona ukudubulana. Kuthe abathathu basala enkundleni belimele kabi ababili baboshwe ekhona endaweni yesigameko. Labasolwa babalelwa eminyakeni engu25 kuya kwe30. Umnikazi wemonto lemale kabuhlungu ube esesizwa khona endaweni yesigameko waphuthunyiswa esibhedlela. Kuthola ibhamu ezingeke emthethweni namafoni kanye nezinhlamvu. Mwelasi uthe labasolwa babekwe icala lokubulala kanye ke nelo hijacka izimonto nokutholakala nebhamu nezinhlamvu ezingeke emthethweni. Bathe bazovela enkantolo eJohannesburg Magistrate Court ngezi-10 zika December ngawo amacala ababhekane nawo. Bafethu ke lezi indaba ezibajabulise kakhulu abantu bathe kuze bephumule ngawo lamasela. Mina njengentatheli ka YouTube sengiyaphela khona la ngizofisa ukwazi ukuphawula kwakho khona lapha kwi comment section. Awungibambeke evidweni elandelayo.